Yeah. Me lo request noma invite. Si invite sile. Enhle. Ma. Kwenziwa njani kanti? Kuphi khona? Sengiyavelani? Sengiyavelani? Nemele mina azi ukuthi kwenziwa njani khona kuzoba Khona kuzoba njani? uthi ucofaphi. Hayi nami angikazazi lezinto. Khona wathena khona into engathi yi-page lapha nezansi. Ngathi ibhuku. Uyacofa ihlukene kabili. I-playbook. Hayi angazi ukuthi kubhala ukuthini. Ibhuku. Ibhuku kodwa. How guys? Guys, spouse uyipha. Mani guys, anisho uyacofaphi. Cofaphi noma ngicofa wena. Yazi awukho expand both. How guys shona impela. Maningi guys. Kucofaphi. Guys, please follow us. Kucofaphi. Cofa yonke indawo. Khona sangicofe yonke indawo. Of a playbook. So bese expand, then you press panel. Hayi ma. Upho panel. Awu ngeke ngibe mkhulu mina. Awu angifuni ke Nkosi yami ukuba mkhulu. Okay. Awu. Mama kade wacofaphi? Press panel manje. Phinda futhi ucofe. Hawu bafethu. Indaba kanti mina kumele ngibe mkhulu kangaka. Shame Nkosi yami mina ngazi. Khona bathi angicofa playbook. Man. Khona ama-games lawa. Ngiyabona. Ku-playbook. Khona ama-games la ku-TikTok. Oh. Ngizokushaya khona bathi IT student. Kumele ube mkhulu. Futhi angenzi IT. Kumele ube mkhulu cause umama awu ngeke. Uthi nje IT student. Wadlala like idube. Smoke. Wadlala Rastaman. Hawu guys, yazi angisadlali-ke manje. Bored. Ngena kuma-guest, then ungene kwama-settings. Apha ama-guest. Kula ku-guest. Then settings. Hawu na abantu abakhuluma into right.
Bawushilo. Thank you, Lihle. Shilish. I'm really need a day. Mama wenza i-farming yini lapha esikoleni? I-farming. Hayi cha, amanye ama-comments. You're too thick. Yeah, guys, those is follow, eh? Please follow us. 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 Namhlanje sinayindaba-ke. Mhlawumbe uma mzongixoxa singangenzani ngiseyingane uzongixoxela. Ashley Ndlovu jeans, yes. Guys, cani sifollowa sobawu-2. Follow ngani. Anani sifollowisha guys. Yeah. Mina njalo akekho ngifollowishayo. Ngiyanibona. Ha guys, cani sifollowisha sobawu-like. So lidlala i-game. Idlalwa kanjani guys? Yeah guys. Dlalani game. How? Guys, mina uthi ngixoxela ukuthi ayenzani ngikhathi saseyingane. Ku-playbook. Hayi, nayi. Usu-enhle guys nezwa yini? Yabona into yokuthi nayo ingane milokhuzana miphunyelwe yizinyo bese uyalithatha uthi ingane ayilifake phansi komqamelo igundane zizothatha lelo zinyo lelo kanti u-enhle uzongibamba. Ngisathi nje ngenza lowo mkhuba lowo wokukhipha ilokhuzana izinyo ngifake imali wangibamba. But guys, please respect to mama ezinye izinto eniyishoyo phambi komzali. Kwangempela guys. U-enhle usisi wakho omncane. Guys, u-enhle kuseni usisi wami omncane. Umama unengane eyodwa yentombazane. Enhle. Ma? Uhambe kanjani namhlanje esikoleni? Hey. Ngibuze yini ukuthi ubhale kanjani noma ngingabuzi? Mesibuze into ezakhayo. Ngibuza izinto ezakhayo. Kahle ngane. Izinto ezakhayo phela osimende kanje. Osimende, ama-blocks. Shuthi sekumele ngibuze ukuthi imalini-ke manje usimende kuwe. Yabo, bangibone e-library. Mina ngihleli ngifunda e-library. Ubani lo osho njalo? Naw. Ngimbone e-library. Nimbone e-library guys u-enhle. Yo guys, mina ngeke. Presents mom. Yes. Awungikholwa. Ngathi kuzovala ulive ungabuzi ngesikole. Cha ngiyabuza phela ukuthi kuhambe kanjani namhlanje. Khathi ubhala. Ngaphela wena kade ufunda usuku lonke ngithi. Hambe kahle yini? Kade ngithi uthayi ngisafunda. Hey, bekusho Ngimbone elikhwa mina. lento kade ngiyibhala. Yazi othisha bethu banesono. Yes, she was studying the whole night. Kodwa uthisha banesono mase kubhala. Cause ngikufundile. Ngempela ngikufundile kodwa abantu guys cani sifollow. Like sobawu-2 guys singafollow umuntu oyedwa ngiyacela. Yabo, u-enhle is a smart in class. Kucofaphi vele uma ufuna ukufollowisha abantu bobawu-2? Bese live usuku lonke nalo. Cha shuthi into serious phole. How? Nini ibhala. Uyabona uma ngi-live. Masubheka phansi.
Niyafana, so beautiful. Thank you. Mama xa iphumele kulo. Cha, uright nje sisi kanjalo nje uJackie Chan. Uright nje uJackie Chan. Hawu mavi. Ufuna ukulukela Tebogo ba? Ngiyenzela ukuthi like lezi zinto ezingangiphazamisa esikoleni. Yabo ukuthi angisaboni. Awu mina sesingeke ngangena ku-live wakho uthi kanje. Ngibona ukuthi cha uchazekile-ke manje. Akufani. Chazekile-ke manje. Hawu. Ngeke mina ngize ngikwazi ukunika izinto Noma imali top yokuluka. 5. 1.5 okuluka. Kanti wena usuluka ini? Ukuthi ngikhokhele transport. Yabo i-Uber. Uright nje Michael Jackson. Uright nje Michael Jackson. Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Uright Annie. Annie, uright yini? Mina ngeke ngize ngikwazi nezimali okuluka ngisibona isidingo sokuthi nginezimali okuluka. Oh, yazi ukuthini uzogunda i-Eskhela? Hawu. Uzogunda i-Eskhela vele. I-right ki-Eskhela. Yindaba uyifuna i-Eskhela? Ayithandi. Ngoba i-right. Ayithandi. Cha, uzogunda i-Eskhela yesisi. I-right. Ngagcina Siyavala iy'kole. Jaha ukuthi uzogcina. u-700. Khona umama engimaziyo ozokwenza nje ekhaya mahhala. Akenze nje echithe enhle. Khona usho njalo. Kazidlala. How do you pronounce your name? Mina guys, my name is Halime. Who is the mom? Yo, yes, ukuthi kwi-live yami khona balokhe bethiya enhle in. Ngiyabatshela ukuthi guys akusimina enhle mina umama. Guys, like it live. Please like the live. Please. Ngathi uzo-act ihora mama ngicela umluki. Ku-right phela ama-act angisizothola imali. Please like the live. Please like the live. Please like the live. Please like the live. Aluka ama-blogs. Bese niyangibulisa. Awuluka ama-blogs. Bese niyangibulisa. Iy'ngane ey'hloniphayo luka ama-blogs. Ngaphandle noma ungasahloniphi. Ngiyahlonipha. Ngoba uyahlonipha phela uzoluka ama-blogs. Nizoyeka nini vele lo mdala? Awu 500 ama-blogs. Akashayi pushback uzoba right. Makaze be brain here for free. Guys, acaba ukuthi nisifollow like soba u-2 guys, ungafollow umuntu oyedwa. Please follow us, guys. Isibongo. Singaba kabani isibongo? Please give her money to do her hair. Ngathi umgqumeni. Ku-right phela uma umgqumeni. Angithi nje nazo hawu zi-right kabi lezi iy'nwele. Lezi esenza njena. Hawu zi-right kabi-ke nje sis. Asikho isidingo nje sokuthi akazi hair dry. Zi-right zikanjena. I-cheese copy i-R25. Nangu umuntu obhala izinto ezakhayo. Nangu yabona-ke lo uthi i-cheese copy u-R25. Ukhuluma izinto ezakhayo-ke lo muntu lo. Tshene-ke mina. Amen no-8 Friday siya kwi-night prayer. Amen. Amen mzalwane. Amen. Ukhuluma nje izinto ezakhayo. Kusasa sine-Bible study ML phambi kwase-library ehle. Ungakhohlwa. Amen. Amen ntshintshi mzalwane.
Sengihlekisa ama-headache. Akakundi abeyingane ehloniphayo, yes. Ubhala And yeah, ngesibopho. okay. Kwenzakalani vele ekhanda eli? Yo guys, angithi na ekuseni Ifade u-R50. Hawu, cha wena kunoplakwa ngempela. Unoplakwa ngempela-ke wena manje. guys, cani isifollow. Soba u-2. Akafa how iphodo. Li-right iphondo-ke. Awuthi ngibuke wenza ama-edges. Hawu zi-right kabi lezi nwele lezi enhle. Akakundi mohawk, yes. Kundi mohawk. Senizoba right. Kodwa ufuna uxoxa ngokuthi ubhale kanjani. Ngibhale kahle. R5 u-razor. Akaluka ithambo lafish. U-enhle uyalazini ithambo lafish? Akusikho lokho kuthe ongasisi Snoop lokho angazi ngathi kuthe kanje. Hey, umzali uinstallile vele. Yabona nje into engi-installile ayikho ngiyi-installe mina. Lapho ufaka luke iwive ucelemba. Le siya ngisho sayibuza. Hawu neSnoop isi-right nje. Iseyimalini iSnoop ufuna usiluka? So 500. Ubhuti wami uyagunda ngamnyela ngisho lapha neresi. Yabona-ke. Thwani? Ukhona umalume siyagundana ngo-R15. Yo. Guys, u-enhle nokuqamba amanga kimi. Uthola ukuthi into ayilukayo iwu-250. Yena uzosho 600. Hayi nanokuthi weqisa ngo-R50. Uzosho 600. Asho imali enkulu. Hawu mama phela. Kanti mina ngizofona lapha kade iluka khona. Ngibuza ukuthi ibe imalini lento lena. No, basuke befuna ukusiqhatha mama ngixoxele mina. 600 guys. Basuke befuna ukusiqhatha. Aluka iSnoop athi iSnoop besu-370. iSnoop. Yabo buka. Osibonayo nje ukuthi sibanjwe ingane res. Tsheni. Lutho. Ngiyambona nje ngenza ugogo wakhe ngivele ngiyithulele ngithi okay. Esegolide-ke iSnoop enhle 500. Esegolide vele kushuthi. Wazala iskemu sengane cha iyangiskema shame. Andy mina. Yabo nje makuthiwa gadana amasalamuzi. Ngiyibuka nje endlini angibuki kude. So ngibuka yena. Ngisuke ngibuka yena. Kuthi yabo i-res like mina hlahle ngiluka la kulama salon la kukhokhela umuntu eze la cause yabo mina mangiphuma phandle like usengisabala abantu abatshutshana imali abantshutshanayo abajovanayo singole transport yabo nokusocialize nje yabo ekugcina kuhlala 600 ngelinye Ulungile sis. Manje enhle masusebenza uzongenzela ini? Uyazi ngithi usena isikhathi esiningi. Nami phela ngeke ngizwe kuthiwa umuntu mayiqala ukusebenza uphuma wakhe iholo lakhe lonke. Uze athola ibusiso. Ngiyayisho nje into engiyizwile. Yabo. Manje mina ngifuna ukubuza usena uzoyisikani wena leyo phethini. Uze nawe uthole ibusiso. Shuthi zongifica phambili ibusiso. Shuthi ngeke ngiyithola ngazi. Ngeke uyithole ibusiso? Shuthi phela makuthiwa umuntu kumele umnike ihora makuthiwa umama kumele umnike ihora lonke. Lokuqala. Hawu.
Hawu. Ngizokuthengela Kuthiwa u-Enhle ubeka imali for ukuthenga ipholo. Uzongithengela ipholo kanti? Kuthiwa ubeka imali. Angazi mina kukhulunywa ngani. Hawu. Ngizokuthengela ibhoko. Hawu, Enhle ngiserious njalo mina. Njalo ukuthi ngeke usanginikeza nje iholo lakho lonke. Hawu mama. Phethu. Iholo lonke pho. Ngizoba lezi ingane lezi zithi meqeda ukusebenza. Mase yisebenza sezinjani. Sengikukhulisa kanzima kangaka. Ngiyosayenzela lutho. Hawu. Ayingisho mhlawumbe u500. Hayi sisayikho inkinga. Lezi imali nje hlezi ungicela zona sengizothula ngoba ngiyazi ngithole lutho. Hawu ngiyadlala. Ngiyazi ukuthi ngithole lutho sengizoyithulela. Ngidlala ngifuna ukubona uzothini. Ngizozithulela. Search Unizolo Pholo mama uzobona le pholo ulisaphi ipholo lithenga Unizolo. Bathengela abafana amapholo. Hawu. Enhle na ufuna ukuthengela umuntu esilese pholo yini? Pho indaba unqabe mangisi mina uzongenzelani mase usebenza? Ngizokuthengela imenshini. Saze savelela siyi-Unizolo. Hayi cha Enhle ngeke sis. Ngeke. Wasumangala kangaka manje. Bengayazi naleyo ndaba. Abafana. Hayi sisingeke. Ngeke. Yina. Amantombazana akhona ngaphandle. Mhlawumbe ingakho uhlezi uthi for a starter car uhalela ipholo. Ingoba uyazi ukuthi uhlela ukuthi uzolisaphi. Cha, ngisho ngoba ngisho ngoba sweli affordable. Lisuke li-affordable. Hayi sithini. Emini ubekwa VW echeck imoto. Hawu. Thiwani? So emini siswena ubuka VW uyocheck imoto. Hawu ngeke. Akazi. Cha mina ngiyamangala-ke manje. VW. Isigebengu esidala lesi khona ubhale lokho. Mina ngathi Mercedes. Ipholo angilazi ukuthi nesayini onjani. Hayi Enhle ngeke. Ngeke. Why ama-comment niwakhetha? Mina ngimbone eMhlanga kwa-BMW. Cha sengathi uzokuthi nje ufike kanjani eMhlanga. Emhlangeni. Hayi uright ungazi sis. Kazi bafuna ukukungcolisa mina ngiyabona. Bafuna ukukungcolisa. Ngasafuni nokwazi. Jolani u-IC. Yini leyo manje? Bathini? Angazi nokuthi yini lokho. Onalo usemhlangeni. Hawu Uthi uyakufakazela? Ngasazi. Mina ngiyasaba shame. Ngiyasaba. Ungasabi, vele izidangu zazi. Ngihleli ngilo Igama elisha la Enhle Simangele. Hayi. Enhle sagcina sikhiphekile yini sizo. Ubani obhale lokho manje? U-Eli. Oh, yazi kwathiwani? Shuthi benginele inkinga leyo yabo. Sagcina sikhiphekile siso.
Yabo uma uphethwe isisu bese abantu Eh, shuthi ngangena kwi-live ngababuza ukuthi yini engangisiza ukuthi yabo sivele nje siphume ukwaya wakho nesosheshe siphele. Bathe na angithenga u-castor oil ne-Danone. Ngakwenza-ke sathi yabo kwaphuma yonke ingcolo yabo nge-castor oil. Manje yo mina sisheshe saphela isisu. ngiyakuzwa ukuthi uthini, kodwa mina iyangithusa lento le, iyangithusa nje ngempela. Ilungile masulazo uhamba siye eklinikhi siyo-check-a ukuthi siyo-check-a nje yonke into. Sohamba siye eklinikhi cause angifuni ukuthi uphinde ukhishwe isisu. Lapha zokunikeza i-castor oil. Sisaphela. Mina iyangithusa lento. Hey. Ukuthi ungakhishwa isisu bhala ama-exam. Mina ngithatha msobona umthandazo vele nje kuthandazwe noma sekwi-Bible study yami vele nje dungisa uNkulunkulu ubusuku bonke. Amen. Ugcina ungashongo njalo ukuthi yiphi i-chapter. Wahluleka ngisho ukuspela ukuthi yiphi i-chapter. I-Chamza. Chapter. Wenza i-Bible study kodwa uthi Chamza. Hayi mfethu. Hayi sisingeke. Sohamba siye eklinikhi, soya nini eklinikhi? Ngiyabeyisa siye kwi-Bible study noma kumthandazo. Siyothini kumthandazo? Ayongikhulekela lesi sengiphatha sengibhala. Hayi khululeka. Siyangihlukumeza yazi kuba namaphupha amabi. Amaphupha amabi. Yabo kuthi angibuyise. Yabo. Ngiyakathi ngine-stress manje. And nesisu siyaqina. Yabo kugcwele umoya omubi. Sengine-stress mina manje. Uphasa isisu ubhala i-exam. Hawu. Bayafa abantu eklinikhi. Uzithandazela uGenesis nakwi-study nje. uGenesis. Kazi uhlekani. Ngihle ukuthi ngathi bese ngisukile uNkulunkulu ingakho sengiphathwa izisu. Sequmba izisu kugcwala umoya omubi. Enhle mina ngeke Nkosi yami. Uzothile u-enhle when your mom is around. Kanti guys u-enhle unjani? Kanti guys u-enhle ungane enjani? Abamaziyo guys abahlala naye abafunda naye abadla naye nge-break esikoleni, kanti ingane enjani? Uyangiqeda ngoshuga yini lokho enhle? Anza? Khona uthi uyamqeda ngoshuga. Ngiyamqeda ngoshukela. Manje ikhanda enhle. Guys kanti umuntu sekumele ukuthi enze njani? Ngaphela niyambona ukuthi umgqumeni. Mina ngifuna abe umgqumeni. Hey, it's Nozibusi, so I'm still promising those 7 distinctions. Hayi khululeka mina nawe sohlangana ngoJanuwari ngathi coba ungisendela. Yingane e-right, she's my roomza. Ambelani njamanga? Uba Khona ubhala ukuthi uyingane e-right uroomza wakhe. uye ukuthi usuke waye ekhaya. Yazi mina guys. Vele umnikeza 5K wokuluka.
She's okay but she's hyperactive. Hayi cha ngiyafisa ukuyibonela. Mina ngazi ukuthi u-enhle guys ingane ethulayo. Ethi yebo Uma bethi mama. hyper active, hyper like ngitshela ukubingelela like inhlonipho. Hyper, like ngi-active Hey. like Hayi cha mina ngistressekile shame. Chaza ukuthi hi. like more high. She's active, ekutheni high kuba like Kasuhlekani. Ngithola nje ngiyabuka nakama-comment section abangani bakho bayahleka. Thule nje. Ngenzeni nje ugogweni. Ngithule nje ngiyabuka. Hawu. Usuthi nje hi. Hayi cha. Umshayo enhle yadelela ukhona usazi la enhle la guys. oh mama. Ukuthi bengafunda Ngithule nje ngiyabuka. Wenze iphutha nje ngijaha ukubuza ukuthi kusase uyu hi lo. Wa hyper. Kusase uyu hi. Ngizoyithulela nje. Funa ukubuka. Wenze iphutha nami ngizothi nje hi. Kusase yiyo leyo ndaba ka hi. Enhle we are still going out tomorrow right? Hayibo ingane ayishawa guys eyami ingane Nkosi yami. Mayihlupha nje. Udlela amaswidi enhle yini lokho manje? yabona emaluthela. Yabona amaluthela mama. Kumaluthela khona la masaqeda ukunikelwa bese unamba nolayini ufika unika into emhlophe. Ayithathe sekwi-bubble start la kunikelwa into emhlophe bese la kuyifaka emlomeni uhamba uyothatha igazi lika Jesu, thu umzimba kaJesu kahlahla. Ukubeka ngokungahloniphi mayithi usweet. Yabo bese Oh isidlo senkosi. isidlo. Hayi cha. Angizwa kahle mina lento. Hayi cha mina shame. Ngithule nje ngiyabuka kudlalwa ngami. 167 comments. Guys, unlike live, please follow us. Yazi guys u-enhle. Mina ngazi ukuthi ngizomthini noma ngizothi wehlule yini. Wake wantshontsha isidlo senkosi. Niyabona lamakhekhe la kuthiwa ama-crackers. Umame wabekile. Sifica u-enhle nje guys uyidlela wona nojuice. Hayi bongani kwenzakalani. Mina bengithi amakhekhe lapho guys isidlo senkosi. Kade umuntu ayethatha amacala lengane. Abafundisi balindile manje sitting room bafuna ukuzoqaphelana isidlo senkosi. U-enhle seshebe isidlo senkosi namakhekhe. Mina ngim-understand ngempela ngim-understand. Ngahamba ngaye esontweni ngacela into ethelele. Thoxoza uyathethelela. Thoxolisa yathethelela abazalwane belindile sitting room belinde isidlo senkosi wena usheba nojuice la uyadla. Uthethelela kakhulu usenkonzweni. Hayi. Uthi omunye yingakhe njena. Mina ngim-understand. Ingakhe hleze hleka ugoda uphila kuye ngaphansi. Hayi cha, udinga usizo lomntwana. Yazi ngempela waze washo umama ngamakhelwane athi yabo lengane le
Hayi cha isidinga usiko-ke manje. Sidinga usiko akekho phela umuntu ongaqephula isidlo senkosi esidle yedwa kangaka. And we are still going to see our Nigerians. Kusho ukuthini-ke lokho? Hey, angimazi yena lo. Our Nigerians. And we're still going to see our Nigerians. Our Nigerians. Hayi. Ama-Nigerians sisi. Chaza ukuthini lokho manje? Yina mina ngididayo manje. Noma niyobuka le channel yamama ye-152 Africa Magic. Ngakhohle ukuthi ngigcine angazi ukuthi ubhalela la because ngigcine ngimtshelile ukuthi angeke ngikwazi ukuyobuka TV e-study room ngoba ngiyabhala mina. Khona i-study lapha resi yakho angiyibonanga yazi. Angisibonanga i-study lapha resi yakho shouthi angikhombisanga. I mean i-TV room. Nami ngiyaze ngalo kade ethi Nigerians ngoba uthanda ukubuka TV kanti mina ngumntwana othanda isikole. Manje ubetha siyobuka enye movie. Ngabona ibingenabo uNkulunkulu phakathi. Cause ithe ifika nje yathi la iscreen ngathi yey sukuma ngathatha ngihamba ngothandatha eromini. Wenza kahle nje ukuthi babalekele abantu. Ngabiza uNkulunkulu. Wenza kahle nje ukuthi babalekele abantu abakubukisa izinto ezikanjalo. Wenza kahle uthi ube umntwana othanda isikole, uthanda izinto zaNkulunkulu. Phela nje. La khona thi hawu lo muntu othi eclinic akayeke ukuthi hawu kuze kubona abantu ukuthi sidonate ngegazi emakliniki. Hawu Jesu. Into uma give out to the community akumele abantu bazi. Ngoba lokho uthi siyanina ekliniki ayishiwo le nto leyo because abantu sebezowazi manje ukuthi sinikela ngegazi. Yabo. Akumele Hayi mina ukuthi wesikhathi ngiveke ngibona ngathi angigugisa nje kodwa ngithuli. Hawu mama umncane kanje yazi isifana. Udonate ngegazi. Emakliniki siyadonate thina. Manje lo mayilokho ethi siyanina ekliniki. Mina ngivele ngidide ukuthi ngizothini akasenzi ngegama lika Jesu. Usevele aqhoshela Ade ekliniki ke wenzwani? Wayedla usuku ungivezela isisu. Enhle usuku ungivezela isisu ngibona. Mina sengine stress manje. isisu. Usuku ungivezela isisu. Phambi kwe-National TV mama. Noma siphume kwi-National TV ke la ishoyo ungisendele WhatsApp. I-National TV lena uTikTok lona. Hayi asiyekeni. Ngizoze resi vele. Mina phela ngibona usumile bengijesi lapha ifoni yami isinenkinga. Ngibona bengijesi ku-freeze ifoni yami. Ngizokuvideo call ku-WhatsApp. Usengawudelete uWhatsApp. Usudelete uWhatsApp? Because bengicabanga ukuthi uyangiphazamisa esikoleni. Kanti mangibuya Ngoba ubhala esikoleni ama-exam. kanti mangibuya esikoleni sengiqeda ukubhala ama-exam kumele ngibuye ngikhuleke sihambe siye kwi-Bible study. Njengoba ngi-live manje nje bengi-live ngo-12 ngoba bengibuya ngo-12. So if ngibhizi nefoni gcine sengingayeki inamba.
kwi-bubble start ngilokhu ngiyibhizi nefoni iyabambezelana ngempela. Ayikho inkinga enhle. Ngizokuvideo call ngefoni ya-Ashley umngani wakho. U-Ashley So Ngisuke wadelete ngamhleka u-WhatsApp u-Ashley. ayekudelete u-TikTok. Ngisuke ngamhleba manje akasangithandisisi. Angisanamali. Ayikho inkinga ngayithatha inamba ye-security le ngayifica lapho. Ngizothakeza erumini lakho anoke khulume nawe alinde phandle. Ukuthi nalama security ayashelana. Angithi uphathe i-iPhone 14 engakuthengela yona. Ngenzela ukuthi ufane nezinye iy'ngane. I-iPhone inelokhuzana inalento ekuthiwa i-FaceTime. Mina ngiphathe 16 wena uphathe 14. Ayikho inkinga. Ngizokufacetime-ke. Ngizokufacetime-ke. Isetshenziswa kanjani? Hayi khululeka. Ngathumela umuntu ozo-answerishela leyo call ye-FaceTime. No. Kusasa nje kuseni noma manje. Kuyasebenza ngisho i-sim card ingekho. Wena khululeka ngama-sim card. Mina ngizoletha umuntu lapho ozokulekelela. Okay, Mash. Nasi. Manje ukhwecelele enhla athi ngibuke. Uhlekani enhla ngaphela sirazi. Uhlekani phela enhla. Kuhle ukuthi uma ukuthi ngikhwecile. Athi ngibuke enhla. Athi ngibuke enhla ngaphela sirazi. Ngaloko kudlala indaba zo-TikTok athi ngibuke enhla. Angidlali njalo. We-enhla ngidlali njalo. Uhlekani? Uhlekani u-enhle bafethu? Athi ngibuke sesu enhle. Okay, next. Athi ngibuke sesu enhle. Yazi ngavele ngagula. Angihleki njalo yazi. Angihlekwe enhle cela usukume ungikhombise this. Cela usukume stand up. Man, okay, man. What's going on? Man, uyana vele ngiyamazi. Uyana ngiyazi ngiyamazi. Ungikhombise sesu enhle. Kule wabazi. Enhle mina ngisibona abangani bakho bala ku-TikTok. Ungikhombise sesu. Okay. Ukwecelani pho? Ngisesukuma ungikhombise sesu. Yo, ngeke bye. Hayi. Kuthiwa u-TikTok cause uma uveza isisu kufana nokuthi unqunu uzovele uvale u-live. Nahlezi athi begqoka chroma crop top la. So uhlezi uma udala. usuqala unyusa kanje. Yazi ngavele ngashiselwa.
Then ku-live ngikufonele ku-WhatsApp. Ngudilithile. Yazi ngavele ngagula ngempela serious. Ungayenzani leyo nto? Ehle njalo mina ngiseni umngani wakhe angidlali. Yindaba ukhwela icama ngikhombisa sisi. Kade ngiqeda ukudla ngisaphuza amanzi. Manje lokho usho ukuthini? Hawu ehle sengikuyale kangaka. Zoma prank. Mina ngidlala lezo zinto yazi especially avele ngagula ngempela-ke manje. Cela usho ukuthi uyadlala-ke liphela ihlaya. Cela usho ukuthi uyadlala liphela ihlaya siphume ehlayeni ngoba kuhlekisi. Yebo uyangizwa ngithini? Ngikhulumisa ngedwa manje. Angikho. Asihambeni siye eklinikhi. Yebo ngavele ngaphathwa i-stress. Aze ngavele ngaphathwa i-stress. Ukhwecelani ehle manje ngikhombisa isisu. Angikwecanga. Ehle ngikhombisa isisu. Aze ngavele ngaba ne-stress. Uyahleka enhle. Uhlekani enhle. Angihleli. Uhlekani. Angihleli. Iyahlekisa lento oyenzayo. Indaba mayisi ngikhombisa isisu ukhwece. Angikhweci. Wenzani pho? Uthi breathe in. Kanti ubuye uphoxisane. Cela ukuthi uma utheni uyadlala usho ukuthi uyadlala. Angiyidlali mina lezi zinto zama-prank enhle ngisiyena umngani wakho. Cela ukuthi ungabhoreki yimi. Yezwani? Yezwani we-enhle? Yebo. Cela ukuthi ungabhoreki yimi asiyena umngani wakho mina. Siyena umngani wakho. Hlekisa abangani bakho ngoba ukhweca mangithi mina ngikhombisa isisu. Hlekisa bapho.
Mangithi mina ukhwecelana uthi wenza ama-breathe in. Yini yona leyo? Anandaba naleso singisi leso mina osishoyo. Anginandaba naleso singisi leso. Enhle ngicela angidlali. Ukhulelwe yini? Ukhulelwe yini? Hayi cha ngabe uqophile umlando sisi. Ngabe uqophile. Ngakuthengela nje i-trophy sisi engange-World Cup. Ngizokudilivela yona i-race. Ngabe uqophile umlando. Wangathi ukhulelwe? Cha ngabe uqophile. Thengela nje sisi i-trophy engange-World Cup. Ngicela ukuthi bekudilivele yona beyilethe ngesilahla. Beyilethe ngemoto evulekile phezulu eyisikevezi. Bekulethele nje yona sisi. Ngoba mina angidlali. Uma ukuthi uyadlala uyangibona ukuthi sengi-serious manje. Uyangibona ukuthi sengi-serious bekuyithuba lokungitshela ukuthi uyadlala leyo. Hhayi indaba zama-breathe in lezo oyishoyo. Hhayi indaba zama-breathe in because mina ngizophuma manje la ku-live ngikufonele sengine-stress. U-1 manje angilele bengithi ngizolala. Manje mase usungitshela izinto ongitshela zona. Eyi mina angazi. Shuthi phela cha sivume wena sisi uRonaldo. Yazi uRonaldo. Cha sivume wena sisi. Siyakuvuma. Uyisiqophamlando. Uyinqophamlando sisi. Kumele nje vele sikunikeze umjezo wakho webhola nje. Siyahamba seklinikhi kusasa. Siyahamba seklinikhi kusasa. Ngiyabhala. Uyabhala. Hayi sisi ngeke. Ngabe uRonaldo udlalela yiphi team? Ngabe udlalela i-Real Madrid? Ngabe udlalela iBafana Bafana? Kodwa hhayi cha. Ngiyakuvuma. Nanokuthi na awubusabona mase ngi-serious. Awubusabona mase ngi-serious. Cause mina ngi-serious ngiyasho ngithi mina enhle veza isisakho. Muziveza uyakhweca. Muziveza uyakhweca. Angidlali ngiyasho angidlali. Angihleki angidlali. Lezi zinto lezi abazenza la ku-TikTok lezo ma-prank obani. Angidlali lezo zinto lezo mina ngisiyena umngani wakho. Siyena umngani wakho mina. Ngumngani wakho mina. Ngisiyena umngani wakho mina. Uma ukuthi uyadlala shona ukuthi uyadlala. Phume kule nto. Cause akusiyona into ehlekisayo lena. Akusiyona into ongadlala ngayo lena. Busy lapho ulokhu ufaka ikipa enkulu, ufaka ikipa enkulu. Manje ngilokhu njani ufaka ikipa enkulu. Mangithi mina hawu. Enhle sengibona isisu. Njalo uyakhweca. Njalo uyakhweca. Uposta amavidiyo akho akudala awaphosta amasha. Posta wakudala ulokhu wabekelela. Ngiyakubuza enhle awaphosta ngani amavidiyo akho amasha. Hayi angathi kunjani. Angihleki mina. Angihleki mina. Ngiyahlekani mina. Neke. Siyahamba seklinikhi kusasa. Ngiyabhala. Uyabhala. Ubhala kusukela
usukela ekuseni ngo-5 ey'ntatha shuthi wena kuze koshaya u-12 ebusuku kusasa uzolokhu uhleli nje kwi-exam room. njengoba ngifunda. Cha, uyahlala bo kwi-exam room. Shuthi uthisha omkhulu wase-DUT. Uphethe DUT, uwoholela abasebenzi, uwoholela ama-lecturer ngoba hhayi uyabhala bo. U-Minister of Education. U-Minister of Education sePhalamende. Manje cha mina shame ngiyafisa ukwazi ngempela. Akuxolile. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini? Enhle uma ukuthi uyadlala shona ukuthi uyadlala. Mina ngiyidlala iy'ndaba zokukhulelwa nani nani. Ezo zinto azingihlekisi. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini? Uthi ngiphosta amavidiyo akudala. Uthi uphosta amavidiyo akudala. Yindaba pho usugqoke ikipa enkulu manje. Siyashisa. Kuyashisa ngakho ugqoke ikipa enkulu. Unama-crop top. Sengikhuluphele. Ukhuluphaliswa yini? Ngihleli ngicela imali. Ukhuluphaliswa ukuthi uhlezi ungicela imali. Iyakhuluphalisa leyo nto. Iyakhuluphalisa leyo nto enhle. Uhlezi ugqoke ikipa enkulu manje. Uma ngikuvidiyo call ugqoke ikipa enkulu. U-TikTok uphosta amavidiyo akudala. Ayikho ividiyo entsha ipostile. Uma ngithi asiye ekliniki siyo-check-a yonke into emzimbeni yakho ukuthi i-right yini. Wena uthini? Uthi uyabhala. Ubhala kusukela ngo-5 ey'ntatha shuthi wena. Uze uyoqeda ngo-12 awuqedi futhi. 24 hours wena usuke uhlele e-DUT exam room wedwa. Khona ne-Bible study. Khona ne-Bible study khona e-DUT. 24 hours nayo. Iwu-1 hours-ke yona-ke. Ngifike ngo-7:30. Kuze kushaye u-2. Ngisuke ngifunda. Ngo-2 ngiyaqala ukubhala. Qeda ngo-5. Bese kuthi ngo-5:30 Bible study to 10. Ngo-10 ngiyabuya. So isevaliwe eklinikhi. Yazi mina ingihlekisi lento eyenzakalayo ingihlekisi. Mawukuthi ilezi zinto lezo oma-prank shona. Mawukuthi lezi zinto zoma-prank. I-prank. Ah? I-prank. Siyahamba-ke siya ekliniki kusasa. Sivinjwe yini ukuthi siya ekliniki mawukuthi i-prank? Ngiphume yini ku-live sikhulume efonini? Sikhuluma kwi-phone call. Cha ibhadi lami-ke leli. Hayi cha ibhadi lami-ke leli. Akusahlekisi ngisho kuthiwa bekuhlekisa akusahlekisi. Shuthi nje angikubuze
Are you pregnant? Pho indaba unqaba ukuthi siye lokhuzaneni ekliniki? Ngiyabhala. Uyabhala? Phambi kwakusasa? Phambi kwakusasa? Ngiyabhala. Nangesonto uyabhala? Cha mina nkosamafuna qamamanga ama-prank ngiwa-understand. Izinto zama-prank angiyi-understand. Uma ukuthi uyangipranka nje ngicela ukutshela ukuthi ungaphinde ungiprank. Siya untanga wakho mina ngifunda ngawe. Angisiye nje untanga wakho. Angisiye untanga wakho mina. Siye nje umngani wakho. Kuthi ungangenza lezi zinto zoma-prank zomabani. Cha ngabe ungibhorile bo. Yazi ngabe ungibhorile. Cha ngabe ungibhorile Nkosi yami. Yingakho ukade uthi na erest kuyaphuza ukubhala mhlawumbe unqena kulokhozi. Unqena ukubuya ekhaya. Aza? Yingakho kade unqaba ukubuya ekhaya uthi na erest ke kuvalwa nge-31 December. Erest kuvalwa nge-31 December. Ew. Waqala uthi kuvalwa ngey'ngaki? Waqala uthi kuvalwa nge-15 December. Washintsha wathi angazi kunjani i-storage makunjani njani sekuvalwa nge-31 December. Edi uthi kuvalwa nge-31 December res. Cha ungenza umngani wakho Nkosi yami. Yazi kahle kahle ungenza untanga wakho. Ngisalele manje kusalale yini stress mina manje. Uyahlekana? Edi uthi i-race yakhona kuvalwa nge-31 December. So kwenza Shuthi wena ekhaya uzobuya nge-31 December. ngibuya ngeyi-1. Uzobuya nge-1 January. Hayi cha sis. Uyafunda shame. Yazi uyafunda. Cha uyafunda bo. Funda nje kudlula wonke umuntu wesifundiswa. Ngicela usho ukuthi uyadlala ngoba kusahlekisi. Ngiyadlala. Kushuthi kusasa sihamba sekliniki. Ngiyabhala. Ngiyabhala. Shuthi asikwazi ukuya ekliniki kusasa ngoba niyabhala. Iphepha lakho lu how many hours? 4 hours. Qala ngoba isikhathi kuphele ngoba isikhathi ngenzela ukuthatha masiqedile. Qala ngo-2. Phela ngo-6. Shuthi mina ngikulande ngobani ke? Shuthi mina ngikulande ngobani isikhathi kulungile. 4 hours iphepha lakho mina kulande ngoba isikhathi. Liyaphela ibhetri.